Jesu. Hallelujah. Most of us abamela touched on into ye forgiveness. uNkulunkulu uyibeke kakhulu enhlizweni yami as we were preparing for this conference. Ukuthi enye into esibamba kubungathi asipholi yilento ye unforgiveness. Angithathi kancane ubuhlungu esidlule kubona ukuthi kubungathi akwenzekanga lutho. I understand. But for your sake you better forgive. Miyeke lokufanele ashiswe ilanga ashawe isiqhotho. Afike ezweni ayikhuluma ilanguage angalazi kuyona. Uyazi ngobani? Ngoba yena vele akasekho lapho akasazi nokuthi wakwakuzwisa ubuhlungu. Udlulile lapho. So we can remain in our graves ekhona uKristu esivuswe kanye naye. Purpose yalolu suku sizovuswa sizokhishwa sizo sizo sizobuyiselwa where we belong. Sizobuyiselwa where we belong. It is not our portion ukuhlala ebuhlungwini. It is not our portion ukungathetheleli. Futhi masingathetheleli bazalwane iconfusion yethu ayipheli. Sididizela kuze kuyoba indaba. Sihambe sixoxa size sixoxele nabantu ongafanele sibaxoxele. I-forgiveness bazalwane iyona remedy yokuqala okufanele siyithathe, medication yokuqala to heal, forgiveness. Haleluya. Singaxoleli abantu kuphela, sizixolele nathi, ngoba mhlambe kwesinye isikhathi uthi mawusuwenza imaths uthi cishe nami lapha yanga contribute. Yabo, uma usacabanga uze ufike lapho kusho ukuthi nawe awukazixoleli. Forgive yourself, you are only human. Vele chances were uzowenza amaphutha, so akukho wrong, but forgive yourself. Ilapha into yethu, size uNkulunkulu opholisayo. Uma ivesi ke elihlale enhlizweni yami apart from the verse lanamhlanje, ulishilo u intercessor yethu la, ngizolithi nje mfaphumuzi ngeke ngilifunde ngoba ngifuna sibuke sidlule kulona. Ngithe mangisicabanga thina, ngisicabanga thina abantu besifazane, ngasibuka njengo Mary Magdalene no Mary umakaJesu la be prepare khona ama spices befuna ukuya ethuneni bayogcoba uJesu. That is us. Very early, it is in Mark 16 bazalwane, ngiyazi niyalazi. Very early on the first day of the week, just after sunrise, kuseni kakhulu bazalwane, they were on their way. They, Mark 16 verse from verse 1 sehle kancane. They were on their way bazalwane, haleluya kwabangcwele besangena. Naze nabahle abantu besifazane, ningene senibancomile abanye, nginincome nani. They were on their way to the tomb and they asked each other, who will roll the stone away from the entrance of the tomb? Yile nje ngicabanga ukuthi besiyibalabala nje yonke le ndlela esihambayo, hlobo lonke lwale nguzunga zamatshe phambi kwethu, sizibuza ukuthi konje who will roll this very big stone away for me? But when they looked up, they saw that the stone, which was very large, mina ngisho lesi sami nalesi sakho, the very large, siziyeke lezi ezincane. Wondering as we are ukuthi konje konje lesimo ngiyodlula, konje ngiyophola, konje ngampela ngampela le ndoda yathi mayivuma ukufa yakhetha ukungishiya, yayicabanga ukuthi ngizosala ngenze njani. Lezi ingane yathi mina ngizosala ngenze njani ngampela. Le bond nayo yonke lento engishiye nayo ithi angenze njani. Really? Yayingenalo iqiniso le ndoda. KwaNkulunkulu mhlampe wengenalo iqiniso. Wengathatha ingane mina ngoba mina ngampela ngampela this is too much. This stone is very big for me. But you know what? When they looked up. Let's look up bazalwane. Because when they looked up, they saw that the stone, which was very large, had been rolled away. Lord, yes, izizathu zithi angingene kwi-divorce, but ngizomenenja kanjani, ngizokwenza kanjani? The pain, lento exebukayo, how will I heal? How will I survive? Ngizothini kubantu ebandleni, kuzothiwani? But you know what? When they looked up, that very big stone, when I found the house empty, sisabo, very empty, ethatha yonke impahla. Lord, who will roll this stone away for me? It is so large. But you know what? When they looked up, let us look unto Jesus. Asimbheke uJesu. Ngoba vele empini sothini nje? Singenze njani nje empini kulohlobo lwezimpi esibhekene nazo uma singenayo? Ayidingi mamasela impi yomuntu wesifazane bazalwane. Married or not married, widow, divorce or single, a woman in general. Ngoba noshadile mawuthi angiqale ngilande sami story nami njengoba ngishadile nje ngime la ngingasilanda nawe futhi udidekelwe ingqondo. Umuntu wesifazane nje bazalwane. You know why? Thenjiwe amaZulu. Thenjiwe amaZulu. Mawungathi angikhombe umfelokazi lapha phakathi kwenu ngeke ngimkhombe. Mawungathi angikhombe odivosiwe lapha phakathi kwenu ngeke ngimkhombe. You know why? Ngoba amaZulu ayasigqoka. Sifaneleke. Kuba ungathi asikaze sibugqoka ubuhlungu kanti ngoba sigqokwa amaZulu. Hallelujah. Sithenjiwe, I just wanna assure you, sithenjiwe amaZulu bazalwane. Asiyibambe leyo. Asiyibambe bazalwane. Let's just look up and you will realize that that very large stone has been rolled away. Christ is able. Christ is able. Christ is able. That's why we are here. Sizokhumbuzana ukuthi Christ is able. We might not be able, but you know what? Christ is able. Asiphumele abazalwane with that very understanding ukuthi hayi ngawethu amandla, lithi leli elinye sizamile ngawethu amandla. Hayi bazalwane, angithi ene bazalwane sahluleka endleleni, kodwa sibheke wena moya ingcwele, look up, siphakamisela amehlo ethu kuwe la usizo lwethu oluphelele livela khona. Haleluya. uNkulunkulu akasibusise bazalwane, sisaqhubeka nalenkonzo. Zithathele amandla kaJehova ngoba ikhona into ela endlini ezokwenzeka. Kudekiwe la endlini, kuyezwakala. Healing is here, ungaphumi ungaphilanga. Deliverance is here, ungaphumi, ungavumi. Don't allow the enemy to rob you of izinto that God prepared for you namhlanje. Asingabalabali, let's focus on God. Sikhale size sibe mahliphihliphi, sibe yinoma yini akunandaba. Let's focus and let us not miss into yethu uNkulunkulu asibekele yona namhlanje ngabantwana bakhe azosebenza ngabo through worship bazalwane. Mina already mhlambe sekuqedwe, mhlambe mina sengingaphuma ngihambe vele. I-worship already has done the work kweyami impilo bazalwane. So don't miss isandla sikaNkulunkulu. May the Lord our Father bless us. Amen.